I'm SAP to the yellow that is Sabelo. I'm the relatum Shobanisa. Udliwe imali engaka kuDisemba. Yabona ukuphika nomncane, ozisto, osizwe Ndlovu. Khona lo songifayela manje. 2000 rand wonke uhambile ithikithi lidliwe. Yabona indaba yakho Hollywood. Ngoyanga mayo bam. Namfanele ngiyeke lento yokugembula ngokusaphosa. Buka nje manje, iChiefs idliwe kwaphela. Hayi! Wemama, kwenze njani? Baba Phuthuma ngisize, kushubile. Usizwa ngani uqeda kulukudela nje kanje emakhosini? Uxolo baba ke Phuthuma kushubile ngisize. Hey, uzothini mangithi amadlozi ami asethuke abaleka? Kumanje amanye acasukile afuna ukukubulala. Ngiyawavima. Ayabulala baba noma yasiza. Baba ngiphuthume Nkosi yami ngisize kushubile ngenye indlela. Hayi, akuhambi kanjalo mama. Kwenziwa njani ke senza? Senze. Ya, kumnandi emhlabeni. Ngicabanga ngizokropana nawe kanti mina la. Kuzomela uhlawuleke kodwa. Uhlale ungena ugula ukudela esigodlweni ngathi ungena esitimeleni. Awuveza inyawo. Angena ngani necathulo ngisecure imali yoqhekeka nedash. Eish. Faka u100. Qhubeka kulate. Hayi wemama. Awuzongilawula. Ugezinja akalawulwa. Kodwa Makhosi ayani imzuzu lokho uthemeleza manje ngithi sengihlawulile yani manje imzuzu kulindweni. Uyazi uzosuka uhlawuliselwe khona lokudelela lokho. Makhosi bandla ngiyacela isimo simanzonzo. Kushube ngendlela ngicela bandla ungisize kuyaphuthuma. Ubufisa ukuthi ogezinja bakusize ngani? Oh. Makhosi kusuke sekwenzeka inkinga manje la sekusuke kwadleka imali yestokfela. Imali yestokfela. Yekushuthi ubomvu kulo December Nkunzana. Kuthandazwa wena. Makhosi labantu babhodla umlilo bayifuna la imali yabo kwamina bangangibulala ngisho ukungibulala. Ulungile. Ngizokusiza. Kodwa ke kuzoba u50% sekukonke. 50%? 50% wani manje? Hawu. U50% wemali. Sasi rich phela mina nawe. Si rich mina nawe. Makhosi ungazongibhedela mina. Hayibo. Phela akukwazi ukuthi ngingakusiza ubaleke nemali yonke yestokfela mina ngatholi lutho. Makhosi Nkosi yami. Ngicela uphume endabeni yemali. Ungisize wena la phuma nje endabeni yemali yestokfela. Ufocuse la kungisizeni ngalolu daba engize ngalo. Hayi. Akuhluphi. Kodwa ishe yami ngiyayifuna. Isha yakho iyona ndlela usenza ngayo vele le. Hayi. Asisebenze. Manje ke imalini oyiphethe abayifunayo? Makhosi imali ayikho. Into yasuke yenzeka la labantu bebengeza imali unyaka wonke bese ngihamba kuyifaka ebank. Mina angangaya kuyifaka manje sebeleke befona phela bethi asihlangane. Manje uyishonisephi imali? Ude for what? Iphi imali? Wothosela lo msebenzi. Ukazi ukuthini? Makhosi imali ayikho. Imali ngasuke ngayithatha ngikwaphela umsebenzi kumina. Ngase ngayithatha ke imali yalabantu ngoba bengikhokhela ngaye ingane zami. Zifunda lapha yana ke eGeorge Campbell School of Technology. Ngase ngayithatha imali ngakhokhela ingane ngoba khona ingane befunda umatric ingane yami. Manje ke imali ayisekho. Hayibo. Imali ingadi school fees? 23,000. Imali engaka? Hawu nami bezobulala straight wena. Makhosi angisiza noma cha? Hayi, angikusizi. Ngoba Mama, awunangqondo wena.
imali engaka for i-school fees kuphaswa ngosuku kuleyo ndawo. Azikho ezinye iy'kole. Makhosi, iyona ndlela vele ophatha ngayo abantu bezofuna usizo la kuwena. Hayi, mama, ngeke ngikwazi ukukusiza, anginayo imali engaka. Futhi-ke omashonisa abayikhiphi imali ngoDisemba. Makhosi, angifune imali yakho mina. Ngifuna wena unginikeze umuthi. Ukuthi abantu bakhohlwe ile mali yabo bakhohlwe ngisho mina uqobo. Awu, manje mina ngizothola malini? Makhosi, imali ayikho kanti uzoyithathaphi mina? Wey, kanti uyadakwa. Hayibo, Makhosi, mina odakayo. Awu uyadakwa wena. Ngiyadakwa mina wena Makhosi. Ya. Utemuta. Awu, usuyogcina. Awu ngiyadlala. Qiba pheke ndoda. Uzawet ngamfaka. Ngenzela ngizothatha nje shanje wami. Ngizwela la. Lo Makhosi abangasiza. Usiye wena. Isongulana Roma. No. Amanda kangaka. Umzalo waSamson manje. Ngingumzulu wakwaZulu ongumbunelang phuma khona isemandeni ngaphansi kosudunga ongumzulu esekwiningwe lamaqhawe.